Yebo ingane zawethu impela sibona laphana ke uKing Gcabashe ke njengoba ke sehubhe umbeje ke osukwini layizolo kanzima kabi. Kanti ke wengane zawethu impela yena ke umbeje ke uthe mayibona yena ke uGcabashe ke wasi ke baleka eshiya ke sona ke isithunzi wathi ngenyawo zami ke ngibelethe. Hayi ke wengane zawethu impela ke yena uGcabashe uthe mangabe ke hubha ke yena kumbeje Kwabe ke sokuchitheka wona ke amabhodlela ke wenkampo zikaFaro. Kanti ke wengane zokuthi impela uzawusana ke abone ke umfo wabombeje yena kuGcwabashe wathi cha impela ke wena ke usiyo bhadala ke izono ke zikamfowenu ke wabe ke esekhwela ke kuyena ke umfo wabombeje. Hayi ke wengane zokuthi impela phana basikhuluma kakhulu ke ngicela uma nginishele ke yona ke le clip yakhe ke uKing Gcabashe ke chaza ke ngaso isigameko esitheke senzeka phana ngosukwini ke la izolo. Shh. Sase sidibene yena lo mfana nginganitshela ngathi mina nginsizwa nje. Wabaleka. Ngimtshela ukuthi hayi. Intaba engahlangani ngisazomhubha isithi isikhathi uyangijwayela lo. Ngenza ngathi ngingane. Ngimshaye kwafa amabhiya kulo nyaka. Kuthiwa ngibamba umfowabo ngoba yena unejubane wabaleka ngale moto enamthela yona. Ukuthi bingekho le moto enamthela yona le umbulala ngengozi. Khonde lehle emthini mina kwafa izinja.